Iphini lomqeqeshi weMamelodi Sundowns uSteve Komphela uhlonipha uJayden Adams ongasekho, echaza lo mdlali wasesiswini njengomuntu oyingqayizivele okungeke kube lula ukuthola ozovala isikhala asishiyile. U-Adams udlule emhlabeni ngomgqibelo odlule, kanti imiyalezo yokududuza iyaqhubeka nokufika ivela kulo lonke izwe lebhola. Yize imbangela yokushona kwakhe ingakaziwa, kubikwa ukuthi amaphoyisa avule uphenyo. Ngemuva kokusebenza eduze no-Adams phakathi nonyaka wakhe nengxenye eClocob, uKomphela uthe uzokhumbula kakhulu ukuthula kwakhe, ukuziphatha kahle nekhono lakhe elivelele. Uveze ukuthi uzowukhumbula umoya wakhe wokuthula, izinga lakhe enkundleni kanye nezwi lakhe, emchaza njengendoda engasho okuningi. NgokukaKomphela, u-Adams ubengalokothi angabaze ukuphendula ngenhlonipho, okukhombisa indlela akhuliswe ngayo enhle. Umqeqeshi ugcizelela ukuthi yize abadlali beza behamba ebholeni futhi bevame ukushintshwa, u-Adams uyisihlabani esikhulu okuzoba nzima kakhulu ukusithola, ukushiya igebe elikhulu. Lo mdlali udlale kuyona yonke imidlalo emithathu yeqembu lesizwe iBafana Bafana esigabeni samaqoqo sendebe yomhlaba ka-2026 esizini iNingizimu Afrika ukuba ifinyelele esigabeni somkhumula jezi okokuqala ngqa emlandweni wezwe. Ukudlula kwakhe emhlabeni kuphinde kwahlonishwa emhlabeni wonke, lapho iFIFA igcine khona imizuzu yokuthula ngaphambi kwemidlalo yamakota final endebe yomhlaba phakathi kweNgilandi neNorway kanye ne-Argentina neSwitzerland. KuKomphela, umthelela ka-Adams uzwakale kude kakhulu neMamelodi Sundowns, kanti imiyalezo eminingi yokududuza isikhumbuzo esifanele somthelela lo mdlalo oneminyaka engu-25 awushiyile. Uthe imizuzu yokuthula emhlabeni wonke ngesikhathi semidlalo yendebe yomhlaba ikhombise ngokusobala ukuthi u-Adams ufinyelele emhlabeni wonke, ukukhombisa ukuthi umhlaba ubugubha ithalente lakhe yize esishiye esemncane. UKomphela wengeze ngokuthi umthelela wakhe awusoze wakhohlwa futhi uzwakala kakhulu kwiMamelodi Sundowns, kodwa uma ebheka emuva kunezinto eziningi ezinhle angazigubha ngempilo yakhe.